ngicela sivule izwi lenkosi sizovula lapha encwadini ngokaJohane 15 ngizocela nje sithi uzofunda from verse 1 to verse 17. Yes. Mina ngingumvini owona ubaba ongumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikini elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhuluma kini. Hlalani kimi nami kini. Njengalokho igatsha lingethele izithelo ngokwalo. Kuphela uma lihlala emvinini. Kanjalo nani kuphela uma lihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye. Lowo uthela izithelo eziningi. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha abuni. Bawabuthe bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, niyakucela elikuthandayo nikwenzele. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Njengalokho ubaba engithandile nami ngilithandile. Hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe. Ngilitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Yilo myalo wami wokuba nithandane njengalokho ngilithandile. Akakho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu engimyalayo. Angisasho ukuthi niyiziceli ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzayo. Kepha ngithe ningabahlobo bami nina. Ngokuba konke engikuzwile kuba nginazisile khona. Angikhethanga nina. Kodwa mina nginikhethile. Ngalibeka ukuba niphume nithele izithelo. Nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami anilike khona. Ngiliyala ngalezo zinto ukuze lithandane. Babizwe lakho liyaphila. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho linjengenkemba isika nxangothi zombili. Khuluma ngalo namanje uligcobe ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Mina ngingumvini owona ubaba ungumlimi. Haleluya. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe ubatshela into abayijwayele ilanguage yokulima ukuze bayi-understand lento azoyikhuluma nabo ukuthi igatsha alikwazi ukuyithelela ngokwalo kodwa limele ukuba igatsha libe semvinini. Haleluya. Isithelo asikwazi ukuyiqhamukela, siqhamuka ngoba sisegatsheni, liqhamuka kwigatsha. Haleluya. Okusho ukuthi siyadinga ukuthi sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Asikwazi ukuyiphilela impilo yokukholwa singenabo ubudlelwane naye. Haleluya. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi sihambe endleleni sithole izinto ezihlukahlukene ezenza ukuthi sisuke eqinisweni. Haleluya. Sihambe sithatha imfundiso bese size sisuke egameni likaJesu ekuyilona esilinikiwe ngaphansi komthunzi welanga ukuthi ilona gama elingaphezu kwawo wonke amagama. Haleluya. Uma ngabe ufunda lapha uverse 4
verse 3. Uthi mina sengihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hallelujah. Amen. Izwi likaNkulunkulu liyahlanzana. Amen. Hallelujah. Anithi izwi likaNkulunkulu uyalifunda bese liyakufundisa. Hallelujah. Ngesikhathi likufundisa kunezinto eliyisusayo kuwena ukuthi umntwana kaNkulunkulu ke akahambi kanje, umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokhu, umntwana kaNkulunkulu nansi into edingeka kuyena bese uyahlanzeka. Hallelujah. But uhlanzeka ngoba unamukelile. Hallelujah. Noma ningashunyayelwa noma ningafundiswa uma ngabe lingayitholanga indawo kuwena awuhlanzeki. Hallelujah. But liqanza uma ngabe ulinikile indawo. Usethi hlalani kimi nami kini njengalokhu igatsha lingethele ngokwalo izithelo kuphela uma lihlala emvinini. Hallelujah. Kunjalo nani kuphela uma lihlala kimi. But indaba yami ila, mina ngingumvini nina ningamagatsha, ohlala kimi nami kuye lokho uthela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Hallelujah. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Hallelujah. uJesu okhuluma lamazwi, uJesu uyasitshela ukuthi isekelo sempilo yomuntu sikuye. Hallelujah. Angeke senze lutho ngaphandle kwakhe. Uthi uma ngabe ufunda lapha kuJohn 14 verse 6 uthi mina, hallelujah, ngiyindlela neqiniso lokuphila. Uthi akekho zakubaba ngaphandle kwami. Okusho ukuthi siyamudinga uJesu. uJesu ngendlela esimdinga ngayo wobona ukuthi uJesu usebukeka eyinto encane kangakanani emhlabeni esiphila kuwona. Yabona mengabe uphila manje umzalwane kukhona izinto oyiphakambisayo kunokuphakambisa leli gama likaJesu. Uthi uma uphakambisa igama likaJesu nje kuphela ubonakala engazathi into yakhe ayiphelele. Kodwa kunezinto eyibonakala engazathi izona manje eseyireplace igama likaJesu. Ngobani? Ngoba iyaphila lento. Hallelujah. Yonke into ephilayo noma yonke into esebenzayo iyathestwa. Hallelujah. Njengoba sibona isalvation ithestwa kangaka. Hallelujah. Yonke into ekhulunywa uJesu iyathestwa kulomhlaba esiphila kuwona. Abantu bayeke bakubone ngazathi cha ayiphelele into yakho uma ngabe kungekho the ukukueda. Hallelujah. Kubonakala silandela izinto esiphiwa uye kodwa yena simphike. Hallelujah. Uthi uPaul ngezikhathi zogcina abantu uyabanga abantu abaphakamisa engazathi bayamsaba noma bayamlandela kodwa imisebenzi yakhe bayayiphika. Hallelujah. Silandela izinto ngezikhathi zogcina kodwa imisebenzi yakhe uma ngabe umuntu ema nje qekelele ethi nginjenje uJesu, ethi nganganjena mina impilo yami ngangidlulele empilweni kodwa uJesu wangena kimi namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngiphile impilo eright. Hayi ayibonakali kahle leyo. Siyamdinga uJesu bazalwane. Uthi ayikho into esingayenza ngaphandle kwakhe. Ngike ngabuka uAbraham ebemlalela kakhulu uNkulunkulu. uAbraham ebengenzi into ngokucabanga noma ngokuthanda kwakhe kodwa ebelalela ukuthi utheni uNkulunkulu ethemba yena. That is why sibona uAbraham enza into esibona ngazathi engeke zikwazi ukwenzeka ukuthi ungazunikele ngaye yena umntwana wakho lo uthotshenjiswe yena
sibhalisela yona. Kuyenzeka kube nabantu esibabonayo endleleni engazathi bona they have made it noma mhlambe they have arrived. Kodwa indaba isekuthenini uNkulunkulu uyena kuqala futhi uNkulunkulu uyena ekugcineni. Umuntu beqhamuka endleleni, umuntu usuke elethwe uNkulunkulu ukuthi azofezekisa lokho uNkulunkulu abekele kona. Kodwa kusikhona ukuthi you have to worship that person. Hallelujah. uNkulunkulu phambili. Uthi uJesu singenze lutho ngaphandle kwakhe. Angazi noma wena uke wambona yini uJesu. Hallelujah. Ungambekanga phambili ubona izinto ibheda. Hallelujah. Uthi usazame lokhu ubone ukuthi akwenzeki. Uthi usazame lokhu kanti indaba nje uyilahle ekuthenini ithemba lakho usususile kuye walibeka ebantwini. Hallelujah. Elithizwe likaNkulunkulu usisiwe umuntu othemba kuJehova kunomuntu othemba kubantu. Hallelujah. Akumele sithembele komunye, sithembela kuyena. But indaba ithi uma ngabe sihlala kuye, uhlala kanjani kuJesu? Ngelinye ilanga sike sabona uMartha noMaria. Simbona uMartha ekhathazeka ukuthi uJesu akanaki. uMaria uhlezi nje ubukeka njengomuntu ongakhathalele lutho ovilaphayo. Uhlezi enyaweni zikaJesu, ulalela amazwi kaJesu, ulalela ukufundisa kukaJesu, ulalela konke uJesu akukhulumayo ngoba uMaria ngathi wayazi ukuthi uJesu uhlezi nabo isikhashana. Kodwa uMartha ubhizi. Hallelujah. Ubhizi ekishini ngemisebenzi yasekhaya. Uzuba worried ukuthi uJesu angamyeka kanjani uMaria ehleli lapha enyaweni mina ngisebenza ngedwa. Ukuhlala kuJesu. Uyayihlala kuJesu ingekho into mhlawumbe ebambekayo noma ephathekayo. Ngoba uyayazi impilo yakho ukuthi uyinikele kuyena isuke isafe. Hallelujah. Nikela impilo yakho kuye. Nikela indlela yakho kuyena. Nikela konke okwakho, abantwana bakho, everything, umsebenzi wakho unikele kuyena ngoba konke nakho ukunikezwe uyena. Manihlala kini namazwi ami ehlala kini. Hallelujah. Yabona ukuthi kukhona izinto esiyisithi mesikhuluma ubone ukuthi hayi mhlambe lokho siyayifakela kona kodwa lokho amazwi akhe. Amazwi akhe. Simelwe ukudla izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Sithe wesemkhulekweni sathi lencwadi yomthetho mayingasuke emlonyeni. Asozinda ngayo ubusuku nemini. Uyazinda yini ngayo? Uke yini uthi uphaphama nje ebusuku bese nje kuba wena hayi ukuthi uthathe kodwa bese uyayizama ukuthi kambe liphi izwi nje engivuka nalo. Iliphi izwi nje ngamanje elivukayo kimi. Ngoba izwi likaNkulunkulu kumele ukuthi silidle. Uma ngabe silida lelizwi liyaphila thina. Hallelujah. Hlalani kimi ngoba ayikho into engayenza ngaphandle kwami. Wamanzi okuphila. Hallelujah. Wamanzi umthombo. Hallelujah. Wamanzi okuphila. Ayikho bazalwane into esikwazi ukuyenza ngaphandle kwakhe. Kokunye kubona ngazathi uyaphumelela. Hallelujah. Kanti mhlawumbe khona ukukhulekelayo. Akusiwona amandla akho. Uyibona uphila. Uphile abantu bekade bevala amehlo. Uyena okunikeza ukuphila. Hallelujah. Uyena okwazi ukuqondisa indlela yethu. Ayikho into esizenzela yona thina. And uma sihlala kuye amazwi akhe ehlala kithi ila sizokwazi khona ukuthela izithelo eziningi. Yiziphi izithelo esizithelayo? Izithelo zikamoya ongcwele. Hallelujah. Ngale ekugcineni ukuzwe khuluma uJesu ukhuluma ngokuthandana. Isithelo sikamoya ongcwele.
no, kodwa kumele ukuthi liphile kuwena. Uyalidla bese uyazidla ngalo, lenze ukuthi liphile kuwena. Akumele kube umzalwane othi hayi ngiyahluleka, uyahluleka wase waphelela. Umbikelile yini umnikazi wokuphila ukuthi wena uyahluleka? Ngoba ekuhlulekeni ukhona ungahluleki. uJehova uyena osidalile asithina. Haleluya. Uyo osidalile asithina. Athi lelithi umbhedesho waseweseli thina siyizimvu. Haleluya. Thina siyafana njengegusha zedlelo lakhe. Haleluya. So thina bazalwane okwethu is to submit under his authority all the time. Uwena kumele uyihluphe ukuthi lelizwi likaNkulunkulu ngangezwa kahle manje, zihluphe hambe emthombeni wokuphila oyizwi likaNkulunkulu. Iy'thelo likamoya it's a non-negotiable bazalwane, non-negotiable. Umele ukuthela umntwana kaNkulunkulu, kodwa uzothela umukuye. Umukuye uma ngabe lelizwi likuwe. Haleluya. Asike sifunde ukuyohlala kuye bazalwane. Ngonyaka ka-2026 awukushintshe, musukuba olandelayo, musukulandela abayakhona, nawe iba ngoyakhona. Mfuna uNkulunkulu, umfune ngakho konke kwakho. Kuyenzeka umkhonto uNkulunkulu uzuzobe satisfied ukuthi hayi mina uNkulunkulu ngimkhonza kakhulu, as long as usaphila usangenza ongaphezulu kwalokho, usengakwenza ongaphezulu kwalokho okwenzayo. uNkulunkulu bazalwane usinikeza ithuba lokuthi asilungise. Haleluya. Baye bathi abakhulumayo bathi lezi iy'nsuku it's extra time, ngoba sesibonile konke okushiwo ezwini, kodwa isikhathi sokuthi siyilungise, sisuse imibili, sisuse konke okusingcolisayo as the body of Christ. Haleluya. Simele bazalwane ukuthi siyilungise njengomakoti. Haleluya. Zilungise nje umakoti uthatha isikhathi sakhe. Kuyalindwa nje emshadweni, elindiwe nje umakoti. Elindiwe ngithi kusuke kuwusuku lwakhe, nawe kube kuwusuku lwakho. Usuku lwakho uyongena emshadweni newona. Haleluya. Simele ukuthi bazalwane sibe clean. Haleluya. Asibe clean. Ube clean uzuzubone nawe ukuthi impela uNkulunkulu uyathokoza ngawe. Ucleanwa yizwi. Haleluya. Izwi lakhe. Uma nihlala nakini namazwi ami ehlala kini, niyacela nikuthandayo nikwenzele. Haleluya. Yini engasenza ukuthi uNkulunkulu angayizwi inkululeko yethu sihlala kuye? Yini engenza ukuthi lokho esicelayo kwesinye isikhathi uthi ungakaceli yena uyakwazi and uyamazi umntwana wakho ukuthi lo mntwana wami yazi ukuthi wenza konke. Kethiwe uma ngabe kunikezwa ama-awards kube khona laba outstanding performance. Kumele ukuthi bazalwane nathi strive ukuba yilabo bazalwane ukuthi thina simkhonze uNkulunkulu ngaloko outstanding. Kuyenzeka uthole ukuthi zonke iy'nkonzo ey'bizwayo awusiboni isidingo sokuthi futhi squeeze isikhathi sakho, ngoba you are preoccupied ngezinto zalo mhlaba. Noma ngabe kuthiwa-ke awusezanga la ukuzohlanganyela nabazalwane, nekuthiwa kuyakhuleka usukukhuleka yini? Iqiniso lisethenini asinandaba noNkulunkulu, kodwa sinendaba nezinto zakhe. Siyafuna ukuthola ama-benefits, kodwa yena kahle kahle cha asimfuni. Ngoba ukube kuthiwa siyamfuna kusho ukuthi namanje
besanje bazalwane. Ngabe khona ukushintsha khona kuthina. Kodwa ngithi ngonyaka 2026 ukuze sizokwazi ngempela ukudla umzila akube khona umahluko. Awumkhonze ngendlela ehlukile. Awukhethe isabelo esihle sakhethwa uMaria uyohlala enyaweni zakhe. Uhlale enyaweni zakhe uthi noma ngabe kuthiwa isikhathi sibukeka simelene nami kodwa ngiyakudinga Jesu wena kuphela ongalungisa impilo yami. Uma ngakufunda kahle incwadi kaJohane uthola ukuthi uMaria yonke lento esiyibona eyenza ingenxa ye-encounter abenayo noJesu. Uyabona uma ngabe uxolelwe kokukhulu awukwazi wena ukumkhonza uNkulunkulu njengabanye abaxolelwe kokuncane. Mhlawumbe khona abantu ababona bekhula konke ku-right, bekhula kuyakholwa emakhaya konke nje ku-right, uyibona e-right. Kodwa wena walandwa kude angikholwa ukuthi ngabe ku-right ukumkhonza uNkulunkulu ngale ndlela umkhonza ngayo, ngoba sesimkhonzile but ngabe sinikeza iphunga elimnandi kuye. Ngabe iphunga eliya kuye lisuka kithi ngemkhuleko neminikelo yethu liyiphunga elimnandi yini. uNkulunkulu bazalwana sikwazi ukumroba ngoba yena uhlolisisa inhliziyo zethu nezinto zethu. Ubona indawo eyisithakeleyo. That is why namhlanje ngizokuncenga ukuthi awuhlale kuye namazwi akhe awuhlale kuwe. Haleluya. Ngoba kungenzeka ukuthi uyitshela ukuthi usukwenze konke inkinga yakho awuhleli kuyena. Uyabona njengoba ngikhuluma nje kukhona abanama plans baneyindawo bayakuzona bebesuka la abahleli kahle. Uyabona ungahlalisekile ulokubheka isikhathi, yabo ulokuthi phisa ifone ufuna ukubona imessage ayikangeni yini yalowo muntu eniyohlangana naye, ufuna ukubona ukuthi zonke izinto zisahamba kahle, awuhlalisekile awuhleli kuyena. Kodwa bengakuhleli kuyena uhlale waneliseke uyitshela ukuthi omunye ngizokubona late kodwa njengamanje kuyena. Asike simbeke phambili. Haleluya. Ngoba naye usibeka phambili. Uma ucabanga yini eyenza ukuthi wena uphile kuze kube manje. Abantu owaphila nabo abekho. Sebadlule emhlabeni. Haleluya. Abanye noma bekhona kodwa uyabona ukuthi nje isimo sabo asikho right. Wena uNkulunkulu ugcineleni ukuthi ubone konke lokubuhle. Ubone nje ubuhle bokumkhonza. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uthandile. Awukwazi nje ukumnikeza nje isikhathi. Umnikeze nje impilo yakho yonke. Haleluya. Leyo ongazi noma sowuphetha lo nyaka isekhona. Kodwa uyazi ukuthi uyinike yena, uyinikeze umuntu o-right ozokwazi ukuphathela yona. Uyazi mina ngiyaprefer ukuthi angiyinike yena ngoba ngiyazi mengidlula kulo mhlaba uyena umuntu engiyobhekana naye. Kodwa umuntu walo mhlaba sizophelela khona. Haleluya. Hlalani kimi namazwi ami ahlale kimi. Ngiyacela noma yini ngiyakuyenzela. Uthi uJesu uyala ngalamazwi ukuze ukuthokoza kwakhe kugcwale kithi. Haleluya. Uyazi umbuka uJesu ngempela uze emhlabeni ngoba econtent ngathi. Uyasikhathalela uJesu. And uma ngakufunda
chapter, I think chapter 17, uJesu ubeka kube clear ukuthi ukhulekela abafundi bakhe, ukhulekela nalabo abayosindiswa ngokushumayela kwabo. Okusho ukuthi nathi sibaliwe ngendlela uJesu asithande ngayo, kodwa thina ngabe sinikeza uthando olulinganayo yini? Wakudela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Uyacabanga uJesu uphila la emhlabeni, wazi kahle ukuthi yini into emhlalele elandelayo ngenxa yethu futhi, kodwa still upatient nathi. Hallelujah. Uthando kaNkulunkulu uyazi ukuthi uma ngabe uguqukuza ngalana uyalithola, uguqukuza ngalana uyalithola, noma ngabe kuthiwa ukuphi uyayuhambe ebusuku ungaboni ngisho nala uyakhona, kodwa uyibona usufikile ekhaya. Buka ubanjwe isandla sakhe ngendlela uNkulunkulu asithanda ngayo, kodwa namhlanje uthi nje asihlale kuye namazwi akhe ahlale kithi. Akukho difficult, kuya ngokuthi uyasibona yini isidingo. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu umthandile umuntu waze wanikela ngendodana yakhe esebeyodwa. Alukho uthando oludlula lolo bazalwane. uJesu laid down his life, hallelujah, ngenxa yethu, ngenxa yokukhathalela thina, futhi azi ukuthi thina siyamphika. Azi ukuthi uma ngabe sesenzelwe konke, sayibona izinto zimnandi emhlabeni, sizobona lezo zinto ezibalekile naye, kodwa still uyasithanda. Nanamhlanje he is still calling our names ukuthi masibuyele kuye. Hallelujah. Masibuyele kuye. We can still do better. Hallelujah. Besingabheka kuye engumqalisi nomphelelisi womkholwa wethu, sinikele konke kuye. Hallelujah. Simkhonwe. Hallelujah. Sikwazi ukuproduce lama fruit of the spirit. Hallelujah. Asihlulayo. Hallelujah. Ngoba sithulela ngisho ukubekezelelana. Ukubekezelelana. Uthi ngelinye ilanga uBishop Thwala eshumayela kuyimuvu, uthi izilwane ezayingenile emkhumbini kaNoah, they had to tolerate each other. Uthi uyacabanga ibhubezi lihleli la nayi nenkawu yazwinga la, ukuthi irritate kanjani leyo nto. Ngoba ibhubezi, yabona, king of the jungle, yabona ukuthi mase khona lona yonke into iyahlehla, kodwa inkawu iyayizwingela inkawu, ngoba nayo inkawu inature yayo ukuthi ayidlali. Siyahluleka kodwa thina ukubekezela kuyisithelo. Hallelujah. Ukuyithiba. Ngabe into before uyikhulume usuke uyisefile ukuthi into ekumele yini ukuthi ngiyikhulume. Kuyithiba. Uvumele nje enga ukuthi ibonise, kanti mhlambe nje ungathatha a deep breath, phinde ucabange ukuthi mengireacta kulento ngabe kuzokuthokozisa yini uNkulunkulu. It's not everything ekumele ukuthi ureacte kuyona, futhi akuyona yonke into ekumele ukuthi uyikhulume. Kwesinye isikhathi thula noma kulindelekile ukuthi ukhulume, kunokuthi ukhulume into ezobona. Uthando, thokoza. Hallelujah. Ukubekezelelana ikona okuzokwenza ukuthi abantwana bakaNkulunkulu sibadonsele kuye. Ngoba uma singabekezelelani senza ukuthi abantu babe kude noKristu, kodwa thina uyasibekezelela usuku nosuku. Kwesinye isikhathi uyitshela ukuthi hayi mina sengidlulile kulokho, mina vele sengiyi-perfect. Akekho perfect. Hallelujah. Akekho perfect.
akekho noyedwa. Kodwa thina kudingeka ukuba sikwenze ukuhlala kuye. Uma uhlala kuye ugcina ukwazi ngisho ukukhuluma nje ngaye. Uma uhlala kuye ugcina ucabanga njengaye. Uma uhlala kuye ugcina uhamba njengaye. Haleluya. uPetru simbona ngesikhathi uJesu ebanjiwe amasosha. Haleluya. uPetru naye ucashile. Uma ecashile kuzwakala intombazane ithi hayi naye lo ubehamba naye. Uyaphika uPetru uthi ngisho ukukhuluma kwakhe. Haleluya. Bese ngiyakhulumiso kwakhe. Haleluya. Ngoba mesikhulumiso kwakhe abantu bazobuyelwa yithemba. Haleluya. Uma sikhulumiso kwakhe abantu bazokwakheka, abantu bazolunga. Haleluya. Abantu bazobona ukuthi cha ikhona indlela engaphezulu kwale mina engihamba ngayo. Haleluya. Ngoba uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Okusho ukuthi indlela ekuyiyona yona itholakala kumuntu uKristu Jesu. Akekho omunye sothola kuyena indlela. Indlela nje kumele sihambe ngayo siyithola kuJesu. Haleluya. Ngoba nokuphila sikuthola kuyena. Haleluya. Hlalani kimi namazwi ami ahlale kini. Ngaphandle kwami ningenze lutho. Ningenze lutho. Noma ungayibona engazathi kuyenzeka, kodwa uma ngekho yena umnikazi wendlela. Haleluya. Masihlale kuye. Siyamdinga. Simele ukunikela indlela yethu yonke kuyena. Sawuqala nje unyaka. Usuku nosuku uvuke ekuseni, nikela indlela yakho kuyena. Nikela wena uqobo kuyena. Akakusebenzise ngendlela yena abona ifit. Haleluya. Singayiphatheli impilo zethu bazalwane. Ngoba thina impilo zethu ziyasihlula. Kodwa yena akahluleki thina. Haleluya. Akahluleki thina. Uyena usidalile. Akusithina. Haleluya. Izwi kaNkulunkulu linendlela yokuthi likulungisise. Izwi kaNkulunkulu aliwi just for entertainment, but izwi kaNkulunkulu lisuke lizokwenza umsebenzi. Kuya ngathi ukuthi siyadinga yini ukusetshenzwa noma siyibona sekuphelele okungenziwa kithi. Kodwa simele ukuvuma asisebenze. Ngoba kasibizelanga ukuthi sizohlala, kodwa usibizele ukwenza umsebenzi wakhe. Haleluya. Asivumele izwi kaNkulunkulu lisise kwi-direction yakhe. Haleluya. Simlalele ezintweni zonke bese siyamthobela futhi ezintweni zonke. Sithobele izwi lakhe. Haleluya. Ngoba izwi lakhe yena liyawenza umsebenzi. Haleluya. Indala okungekho kube khona. Haleluya. Namhlanje shunjalo into ukuthi akukho bazokwenza. Amandla sothola kuye. Amandla atholwa kuye. Kuyena ungumnini amandla onke. Haleluya. Amandla mephelela uyena opha oyethileyo amandla. Haleluya. Amandla siyawadinga ukuhamba endleleni,
kodwa uma sibalekela ukubuya kuye asizukuwathola amandla. Haleluya. Asimncenge uNkulunkulu ukuthi makasebenze empilweni zethu. Haleluya. Asebenze empilweni zethu lokho ebesikwazi ukwenza esingasakwazi ukwenza, makaphinda sinika amandla, asiphe futhi ukuhlakani. Haleluya. Asiphe ukuhlala kuye. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu ngumnini amandla onke, uyena osidalile. Haleluya. Uyena oqala futhi uyena ogcina. Haleluya. Ungumbusi ngaphezu kwabo bonke. She's a wonderful counselor, a righteous judge. Hallelujah. Kumele bese simile in his judgment. Hallelujah. Athi well done. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke athi well done if you are not deserving. Hallelujah. Akayena umuntu ukuthi angaqamba amanga. Hallelujah. Yena uyalimela izwi lakhe. Hallelujah. Uma ngabe siyala namhlanje thina kwethu is to submit. Hallelujah. Under his authority and do as he says. Hallelujah. Masimlalele uNkulunkulu, sithulise konke kodwa sifunde ukulalela yena. Hallelujah. Ngoba nguyena eqaleni, nguyena ekugcineni. Ngizocela siphakame. Kodwa ngaphambi kokuthi sikhuleke, ngicela ukunikeza ithuba ongakaze ayihlanganise neNkosi uJesu, ukuthi khona ithuba namanje unganikela impilo yakhe kuye, ungeza kuye. Haleluya. Haleluya. Ngoba yena ukulahlile ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Haleluya. Athi umhlabeleli oza kuJesu noma umaninkiniki ungesabi ukuzinikela kuye. Haleluya. Haleluya. Ungeza namanje unikele ukuphila kwakhe kuye, ngoba lokho okusiyisiqalo. Haleluya. Awukwazi ukuhlala kuye ube neunion naye ungazange umamkele. Haleluya. Ngizocela sikhuleke.